Amen. Ngithanda ukubingelela ngibingelele bonke abantu abaphathi bendawo. Bese ukuthi aze ngatholi iqhabuke ngake emsini engingawazi. According to my observing, i-hospitality yalana it's 100%. Abantu ababona esithombeni or babona ku-video at the end bafollow baze bathi one day I will see you. Ngiyabonga i-team yakho for ithina thina. I really appreciate that. Umuntu opunishwayo ngesikhathi but vele ngathi today it's fine. Ngoba ngesikhathi engifike ngaso nalesikhathi samanje is too different. But ngathi thina ngiyobona something different. Mangikwena ngiyabonga irole oyidlale kimi ngengezwe mina bazalwane ngistoked. Lokuvela ama motivation what ngenxa kabani ngakho. Isihloko senu isithandile. Isithandile bro. Sithi no limits. Ama limits uwozenzela bekhona. Uthulana udlulile entweni. Uthulana ukhulile lewe yakhule ngakhona. Khule mina ngena back yoke esikolweni. Mina icathulo zoke esikolweni kodwa ngikhulele lokushini. But the vision was what? If back is not a problem, the vision ukuba successful in life. If back they keep ama results abhalwe ebhodini, hayi toilet esikolweni. Kunezinto eziyi2 ezibhalwayo etoilet ukuthi ngamkhona 2025. But mina bebhalwe office ukuthi wayekhona wathola award eso esikolweni. Mangena icathulo khona bangani bambe ba kubo beba yabona mina ekhaya vele. And lawo bantu kubo abanezinto eziright balazy ukufunda. Mina into bengiyenza bengisebenzisa iknowledge bese ngithola izinto engenazo. Imagine uphuma eclassini ugijima uyodla ekhaya, mawuqeda ukudla ekhaya ubuyele esikolweni. Manje bengikwazi ngibathi it was la, hlalani la. Mina into engizozidinga kinzi u2. Mina ningithengele lunch, mina ngizomsiza ngama assignment. Ayikho into bengizoyenza bengifuna ukufitha in ngokuthini azikho. Kwakuyi process yokuthi ngizobuya la. Kube benginako ababishop ngalesa sikhathi kuba ngikwazi ukustand abantu. Amen. Ngoba ziningi ngidlule kuzo ngayibuka ngathi akusezami lezo ezami isenza. Bantu abasho thini umtsheleti. Baba ngibuzile. Angithi i-theme ine language yakho. But language yamaheke. Kodwa umuntu uzumtshela ukuthi ayizwe bekukhulu ngale ndlela ayifila ngayo. Ngoba mawuzothi ayenza akezwa. You have to ukuthi uyiraise ukuthi this thing mawuyenza imiphumela yakho nayo. Ngasaba program director ngasaba ukuthandana ngikhula ngoba ngangenalutho. Kwangisiza ukungabi nezinto. Kube ngikuphi namhlanje? uNkulunkulu yazidelay ezinye izinto abona ukuthi lo mangathola lokho angeke afike la. Manje uNkulunkulu wavimba wathi ayazama abasebenza abaphishini. Abayele ugogo amkhulise pa. Silwela ibongo manje. Mina ngicela isibongo sakaButhelezi ukuthi sinkuthi wayekhona umfana kaButhelezi wenza 1 2 3. Ngoba noJese bengeke simbone futhi David azanga kula lokho. Bengeke uJese simbone ngenxa yokuthi wayengaziwa. Nesiphi zabobhuti bakaDavid abade bazilo asibhalwanga nokubhalwe bona. Yekelani competition. Inside and outside. Yena amateka ukuthi angcole kanjani. Angi-afford. Ungangenzi ngingakhona ukuze sontweni. Ngenxa yokuthi wena uzoba amateka. It's free. Ukuthi ngikwazi ukuthi sontweni ngenxa yokuthi yena nigqokani. Mina ngizela ngizoseva itsheke sontweni ngizoseva uNkulunkulu. Ngizosixoxa yena. Bishop balanda omunye namhlanje. Bese negwama enzima. I-competition bafethi yasilimaza. Kakhulu. I got friends abayi3. Babe compete abayi3. Kodwa namhlanje mama babona isona. Hey. Lokwama friends ami abane material mina bengafuni.
When bathi kuzolu. Abakhuleka. Athi uvula ifridge uthole yonke. Abekho abantu ekugcineni abana direction. Most yabo baphelele esitradini. Why? They are not fit enough to face the country. Just because when Baba Bishop benza everything. Who wrong, who right, who right. No wrong, Mama Bishop, no wrong. It's true. I never shall my cake. Yes. Man. Amen, God. Amen. No one put your right, but I am. Go right. Number 2. So deep. I respect it for success. Don't lie to yourself. Irrespective of irrespect about attention, entire respect. I want that. Now, okay, cause I know my rights. Okay. That's why I see under slavery. Just because you sugarcoat the truth. If the white man comes to me and talk other way around, I'll tell him, no. You must think before you talk to him. Just because he has Waba week bazokupha. Yabona waba week abantu about 3 abazokupha. From good leadership, ba bishop ma week bishop ibandla zokupha. 2 from ma intombazana or intombi eyitshelayo abafana bazokupha. And mase siqhaphazile thina sezi. Thina senandaba nawo. Solanda uSofi wethu simlobole simfake thina besiqhaphaza wena. Ngizofika na yonke imethile ukuthembisa. But angina vision, angina mission ngawo. Into engiyifuna ile engiyibonayo after done. And wazi ukuthi wathandana ebandleni. Washukana noJabulani uSipho yena. You know why it is not a good thing? Pelama Congo heta usi. So Tate Ucha, Sipho sera intimidated. He will never come to church. Just because they don't intimidate. No man has a song or look but that thing is on mood. Oh, we bought it. Shall we still have Uthandana esontweni. Hayi, nabama khuluma le. Akusi, nasela simbe bebenza so. Okhuluma ngalezi. Ukhuluma into abayazi. I'm not saying it's a bad thing, but if uJabo or uSipho uthandana nabo, mbuze siyaphi. That's why ubona thina abantu abamnyama sineproblem eyi-1. Ngaqala ngagula ngithandana nawo unkosikazi wami kuba nokushintshana lokukhona. Ngoba the planning was not good. If it's soyiqala manje sithandana manje siyabuza ukuthi
siyaphi ori siyadala akukho masitsho ukuthi kuyala abantwana nibonke niyazazi you know first event I had here in Isoni, I think it was Gibson. No offense. Umuntu ongenamoto usheshe umbone uma ngaba ngikhuluma gibela para ngihlala Gibson. Program director yangibheka phansi athi usekhona uthulanithi ukuletha la indaba yokuthi umuntu ongenamoto aleso sikhathi icathulo ayizwakali le ndaba icathulo zinjani ujaje icathulo but wakhohlwa ukuthi unemishini kulo muntu obizwe usesekafuna ukumxoxisa angithi sekhona into ayitaste yena observe icathulo waba ne-conclusion ukuthi akusuye wena ubheke someone else kanti is not that person uthulane ula wena ubheke icathulo zami akusiyicathulo iproblem wo iproblem ngokuzotsha ukwazi ukuthi ukhulume nabantu it's whereby ngabona ukuthi uphila phakathi ungambheki umuntu umjanje abantu bangakurayitha off just because of your background abantu bangakurayitha off ngokuthi ukhule kanjani abantu bangakurayitha off ngokuthi uhleli nabo ba yazi amandla my tongue talks like mangena uyashithi inkosi esazinto ezami ngiyazixela ukuthi lezi ukuze ngifike kuzo akufika balula you must work hard usebenza kanzima esibiza ukuthi udeka itafula ngoba inkinga nesitha samangisazi maybe ngithi wena ngisebenza naye kanti one of those athi hayi akangaphumeleli ukutheleni into uyizitha zethu asizazi uthi udeka itafula phambani wezitha zakho yekelani ukushela izinto yekelani ukushela izinto yomuntu ucabanga ukuthi thiyo ngoba lowo muntu the days ocabanga ngoba ngasibe 100% for 25 years the days ocabanga ngizoku-expose ngazo zona lezi zinto bongitshela ngazo 5 years back ngithi nimbona nje nimbona nje Oh
Siyabonani. Bafundisi, ngifuna ukukhuluma something bese. eBhayibhelini ukhona umama bena 12 years anomobo. Nendawo besemazi nabantu besebemazi. What I'm saying kuwe ukuthi noma isimo singavuma kwamanje, but never give up. What I love ngaloya mama, wabekezela noma abantu bamreject. What I love ngaloya mama, waba ne-faith extreme ukuthi noma ngingazitholi lezi zinto engizifunayo, but one day ngizoyithola lento mase ngiyitholile bese ngiba ufakazi. Bese mawudlula entweni, masewuma phambi kwabantu ukhuluma ngani ngobufakazi bakaNkulunkulu. Kodwa uzwile amandla hlehla ukuthi ukhona into eyenzakalayo. Manje what I'm saying kuwe doesn't matter where you come from. Your past is not my past. Your future is not my future. But one thing you must know, respect people. Once you show me, you have to humble yourself. Baba, you're going
kahle kakhulu ngicela simshayeleni futhi izandla siyabonga Phutulane uNkulunkulu akubusise akwandisele ukhulume kahle kakhulu haleluya ngiyathemba bazalwane sonke sizwile sonke sisizakele esilaphekile bazalwane siyaqhubeka bazalwane ngoba ngifuna ukuchitha isikhathi ngoba ngikumele kahle kahle ukubiza olandelayo isikhulumi sethu still sisase ku motivational speakers or motivational talks ubaba wethu Rev Nkosi wasetsakane naye uno 10 minutes bazalwane ukuthi nje azo motivator youth yethu amen
ukube bengasi 10 minutes befanele ngiveze kancane ngeyami i-background in order ukuthi abasha babe motivated. Amen bazalwane. Akekho umuntu ongafisi who does not aspire for the greener pastures. Umuntu ongafuna amadlelo aluhlaza akekho basha. But i-problem ukuthi ke abantu ngifuna ukukhuluma ngegama elithi investment. Uma sikhuluma nge-investment abantu abaningi bagijimela emalini ukuthi we talk about money. But the most important investment, you invest on time. Makabongo igwe. If we can invest on time bazalwane zonke izinto ziba easier. Uzubona ukuthi if kule function le esikhathini esiningi sithi sifika, I'll just make an example. Sithi sifika sibheka ukuthi hayi abakangeni, sibheka ukuthi ubishop abakafiki. But what are they about the investment intsha? Mase singafika thina sithi singaphansi sithola into esehleli ithulile inde thina. Asizikuba namahloni. Then what we do? We change the behavior. Makabongo ingcwele. If you invest esikhathini time, bazalwane, if you can invest on time, you're gonna be very rich. Makabongo ingcwele. Scripturally, uthi uDavid ngelilanga ugoba ikhanda lami ngamafutha, indebe yami, my cup overflows. Indebe mayichichima kusho ukuthi injani bazalwane. But the problem ukuthi igwele ini. It's easy to say my cup overflows. But igweleni, what does it overflow? Makabongo igwele. Mawufaka ezinye izinto phakathi kwecup yakho egwele, if ufaka izinto ezirong ezinye ziphumela ngaphandle. Makabongo igwele. If umuntu omusha uzofaka inhlebo ngaphakathi onside your cup izinto ziphumela ngaphandle. Move out of it. Uthi David, you lay me into the greener pastures. Yangilalisa emadlelweni anjani? But see the problem ukuthi i-youth yethu doesn't want to go to the greener pastures. Makabongo ingcwele. Namhlanje akufani nakuqala bazali. It's not the same as isikhathi lesa sakudala. Maningi kakhulu ama-channel wokuthi umuntu angaba successful. But another enemy intsha yethu ima ingahlala ku-comfort zone. Don't stay in your comfort zone. It's an enemy number one comfort zone. I'm waiting for somebody. Linde bazongibiza. Linde angifunele umsebenzi. Angikwazi ukufunda because angisena baba noma. Angikwazi ukufunda because ekhaya ayikho imali. Makabongo. How many channels today do we have? Abantu abangafunda khona. It doesn't. Abusho ukuthi awufundanga because ekhaya. Ukhona okhulumile la. Mawungenza research kahle, if you can do a research bazalwane. Most of the people are successful abantu akade bengatholi everything emakhaya. Bonke labakade bathola noma yini bagqoka amakhavela umuntu ahamba esikoleni ngekhavela today they are nothing. Makabongo. Abanye bathunyeliwe ema-university babuya bengaqedanga because they have everything. They don't see the need yokusebenza hard. Abasiboni isidingo because there's everything ekhaya. Ikhona into eyakenza mina ngacabanga ngathi mina if in this family most of the if akekho umuntu wake wagqoka ijazi waye university, I will be the first one to go. And then the others said, uya kanjani university awuna baba? Ukhulisa umgogo sebenza emakhishini. Education. Umuntu ubheka ukuthi I must only go to university for education. Education is in twofold. Kukhona primary education,
Kukhona education ongayithola ekhaya, khona education engafuni uhlale edeskini ufunde. But ikhona education that you can get from your mentor. There's an education that you can get from your parents. Kubazali bangakunikeza education. Layelani bazalwane. UPaul akuvele ukuthi uTimothy wayefunde kangakanani. Kodwa kuyavela ukuthi uPaul wayefundile. Makabongo nje. Lithi iBhayibheli ilecturer kaPaul kwakungamaliye. Makabongo nje. Makabongo nje. Mara uthi Timothy mntanami. Angidlule sincane kakhulu lesikhathi. Sindlu sincane kakhulu lesikhathi. Uma ubheka leli gama ungalibiza ngamagama amaningi abantu abasha. What is education? A deliberate intervention into a life of a learner in order to bring him or her to be a responsible person. Baningi abantu abafundile but umuntu wakhona ubheka ukuthi nawutshela ukuthi this one ufundile lo muntu la ngibonakala because it's not responsible. Uma sewufundile uqala ekhaya ukuba responsible. I-problem esinayo today abantu uthi angafunda aqede umuntu ajahela ukuyohlala elona. Eflati. The first thing is a flat. The second thing, I must buy a car. Magabongo. Amen. Can you imagine ukuthi ungahlala eflatini? This is the motivating but abangathi amen ngeke abe mningi. Can you imagine ukuthi umuntu abhadale 8,000? Abhadale imali yokurenta iflat. Abhadale counter 8,000 nge-10 years. Lo muntu urenta le flat ubhadalela umnikazi we flat umthengela enye indlu ngale flat. I-8,000 can be a bond. Makabongo yakho, but you don't want to pay a bond to ngihlale eflatini. Angifuni ukuboreka mina. Angifuni ukuboreka mina. Matabasha. Layelani ke bazalwane. What is into ebalulekile nayo bazalwane? Wonke umuntu ofundile, every educated person ufuna umsebenzi, which is not possible. But sifuna abantu babafundile intsha namhlanje mayifunda, don't be a job seeker but be a job creator. Because ayikho indawo, there's no firm, even the government, angeke government iqashe wonke umuntu ofundile. That is why namhlanje abantu abaningi bahleli nama-degree, bahleli nama-PhD, bahleli with everything. Because wonke umuntu ufuna ukuyoqashwa somewhere. Magabongo nje. Magabongo. What is education? It is the key that opens every door. Yasazi key esinjalo. That opens every door. Magabongo namandla. Layelani ke bazalwane. Abantu abanengi i-youth yanamhlanje they spend a lot of time with TikTok. And which is not a bad thing. Ne? But what I want to say today, do you know if TikTok can be a business for you? Do you know that instead of spending isikhathi esiningi ku TikTok, use the TikTok to generate an income for yourself. Amen ngiyaza kasekho. Amen ngiyaza kasekho. But the problem ngeke uze achieve lezi zinto lezi if intsha yanamhlanje bantu abasha do not indulge yourself too much in the nocturnal perambulation.
Ngiyehla bazalwane. Ngamanye amagama ngizama ukuthini la? Igama elithi you indulge kusho uyangena indulge ne? Lalela. Into what? A nocturnal. Igama elithi nocturnal lisho ini? Ebusuku. What is a nocturnal animal? An owl. Isikova is a nocturnal animal. Because isebenza nini isikova? So when a woman, you can never indulge yourself in a nocturnal perambulation as if you are an owl. Ebusuku zonke izinto zenzeka ebusuku. That is why izinto kakhulu lithi nabadakwayo badakwa ebusuku. Oh, amen. Lalela ke bazalwane. Ngelinye ilanga ayikho i-evidence abanye abantu ba-add into the word of God. Add. iBhayibheli lithi owenzayo. Yeah. If you minus or you add, lithi Jehova uyokwenezela inhlupho. Yebo. Sorry. Lithi iBhayibheli uJesu kana Is it 2 minutes?
Hallelujah. Isikhathi 2 minutes iningi kakhulu. Ngeke ngisayembe 2 minutes. Proverbs chapter 13 uverse ka-20. Ohamba nabahlakaniphileyo uyakuhlakanipha. Kepha ongumngane weziwula uyolimala. Lalela. Bese ngesilungu bathi birds of the same what? Zenzani? Flock together. Mara wena bithwena ubuya ngale ufundele wena ngithi. Wena uthini wena? Birds of the same feather conglomerate within the nearest proximity. Nasi isikhathi senyareba abazalwane. Sempeta. Hallelujah. Ama opportunity wokufunda abaningi bazana. There's a distance education. Ungaregister ne-UNISA. Ufunde ulokusebenza. Noma ufunda akunandaba ukusebenza kodwa ungafunda ulokufunda kancane. Wenza ama modules. Noma akhathaleke bazalwane. I-distance, umuntu azohamba, i-distance doesn't matter. But what is important is the destination. Uzofika yini la uya khona. Ukuthi inde kangakanani i-distance, don't look at the distance. Makabongo ingcwele. La the last thing engifuna ukuyisho, ungatsheli wonke umuntu iphupho lakho. Qaphela ukuthi iphupho lakho ulitshela. Uma umuntu othile wakwajikela ngisho nabafowabo bathi no. Bambiza ngesabizwana bathi nayi lenyanga yani. It's because you can't tell everybody your dream. Akawuphuphe wedwa. Bese ukhuluma noNkulunkulu. Ak-analyze la maphupho. Inkosi yonke sayibe nani bazalwane.
kanti endabeni yakhe neyandaba kabhuti Buthulane kune connection bazalwane babe lilalele kahle kodwa nje asilalele ngokufana amen siyaqhubeka bazalwane afuna ukuthi isikhathi because iplan ngo3 bazalwane part 1 kahle kumele aphele sibe sesiqedile ngo part 1 so ngiyacela kakhulu bafethu ngiyazi ingoma emnandi noma ababishop uyakhala uthi yena ufike ngo10 so yiko nje athi nje nilahlele amen bathi-ke bazalwane siyaqhubeka item yethu elandelayo sizobiza umiss wethu umiss Kangate bazalwane eseza ngaphambili umiss Kangate usista wethu usanele wakunene amen una 10 minutes naye amen
Bishop and Lady Bishop nabo bonke abalandelayo ngibonile umoya ongcwele ukhona manje bazalwane. Looking at time angeke I'll just summarize everything ebesengikupreparing preparing because isikhathi sesihambile kakhulu. Yes, that one. I got the exposure ngayo but bengeke ngiyithole i-exposure if ibandla azange nginginike ithuba. So ngiyabonga ubuholi. Sengazathi like it can go on and on and on nabanye bavele kanjalo kanjalo. Oh, step. Bingenela abantu abasha. Amen. Enkonzweni yabasha. Amen. Okay, wazalwane isihloko se-youth conference yethu
No limits, breaking chains. And raising God's vision. Breaking chains, should call it a bush. I'll try to break it down. I'm a chain is bigger now, looking at things as in Ayogomanje, Kiavela, Guti, Unkulunkulu, Agastайлana, Guti is about, but we created to break free. Free from different things, a few things in was bad. I'll start by naming free from fear. Let me to be the way manage. Because the legacy was Upfeza umsebenzi wakhe sithulile, and the minute sithula kusho ukuthi siyamdoubt. So that also apply in our daily lives. Sithatha impilo and decisions sithulile, and we have normalized ukuthuka singabantu abasha ukuthi at least ikhona leyana. No, lento mina ngibe khona ngoba siyakholwa. Mele siyenze into and siyenze ukuziqhenya nokuzakha. Also break from shame. There's a lot of things mistakes esihlangana nawo esiwenzayo singabantu abasha ezingishame to be Christianity, eziyishame to ubusha bethu. However, uNkulunkulu usibekele izinto, usibekele ukuthi we're also going to be free from leyo shame leyo and our mistakes. And also doubt, spirit of doubt. And that voice convinces ukuthi you are less of what God says you are. I want to just kill a painting. Exactly. As I tell you, don't this. That's the spirit we're talking about right now. Yeah. Spirit of doubt. Which the same thing like I need of Tutsulan. And I'm like, as I said, go prepared. As I say, crowd, and I'm trying to see our thing join Babona outside. That's the spirit of and that's why Babuza had to be a siakaka. Yeah. Kuma chains were on my research. A chain of I'd like Ushara Nabazalwane. Chain of the mind. In the Kawan in that Kalak Fasega. In the Kaban. Siakala Siakabana into before Sienz. And we asked Montaban in a Tata decision. Because today I'm not doing it. Pintaban. So Masses Kaka the chain of Karan, says Kaka the chain, lay, yellow meeting you 1-on-1. Now we know one. The second chain, society. Society and expectations from society. Who's it? Baba. Of course, yes. That's the expectations as a slingy legal society. The expectations go to baby because of miscarriages. No mistake. What's this? Downlands. No mistake. Those are the expectations as began on our now your level expectations is our tracker, minister. Our tracker. And Google society also experience the fear of failure and acceptance. Now you say, you don't accept me, life goes on. Chains of the past. We make mistakes. But we learn from our mistakes. My past is my past. You don't need to bring back my past. I she passed because so it stays there. Yes. Say crack. Yes. The past is like crack. And nakhona bazalwane kumnandi ngoba thina sisendlini kaNkulunkulu.
So ama-mistakes wethu noma sesiwayenzile sesiqhaqhile sibonze bonke iqiniso lisimele ukuthi the same power that raised Jesus from the dead phila kithi. So wonke la ma-chain lawa they shouldn't determine who we are right now and they shouldn't determine la siya khona because lo wamvusa uphila kithi angisho siyaqhubeka. There's a verse ejwayeleke kakhulu bazalwane, Philippians 4:13. I can do all things through Christ who strengthens me. All things. Ne? Basibekele yona all. Ayisho ukuthi some things or easy things, but all things. Kusho ukuthi kuye lo nkulunkulu lo. Zonke naleyo nocabanga ukuthi ishile azimanga khuluma noma ngitshokoza izolunga, but yena kuye nayo izodlula. Okunye bazalwane singizohlala phansi engakuthanda ukukushare nentsha yasebandleni ukuthi you are not really too young or too broken or too late ukuthi uqhaqhe. Siyaqha isikani siphila. We live it starts as it is, but it's never late ukuthi siqhaqhe. Umuntu nomuntu eyazi chain yakhe. And khona naleyo lokucabanga ukuthi ngeke iqhaqheke. Qhaqha or lo ishaya indiva ukuthi no, this is how I am. Nginje bayangazi nginje qhaqha. Sinama toxic traits wethu sibaningi. So I normalize ukuthi nje. Haleyo saqhaqha. Akukho late sebayazi ukuthi nje, but still sisangayiqhaqha. Ngoba uNkulunkulu he's a God of second chances. And the second chances were they are like second chances. I see like only the 1 second chance. No, second. So we have David. David was a shepherd boy. Esther ayikofela. But uNkulunkulu usebenzile ngabo ukuthi izinto zilunge. So it doesn't really matter ukuthi wena emhlabeni usiphila kulo isiclassify njengomali. But uNkulunkulu makafuna ukusebenza ngomuntu akasabheki ukuthi wena dalaka Pumavi, your situation, he doesn't look at that. Ubheka wena, bheka inhliziyo asebenzing ngawo. And uNkulunkulu specialize kakhulu bazalwane ngabantu esingabhekanga ukuthi
ingaqhamuka khona lento ezokusiza. And uNkulunkulu akasethi free from ama-chains lawo sesewaqhaqhile ukuthi iphelele lapho. Iqhubeka ngokuthi or igcina ngokuthi nawe uNkulunkulu usebenze ngami. Mina emhlabeni sengizosiza abanye ukuthi naye aqhaqheke kule enye. So it's more of a cycle. uNkulunkulu breaks this one and then the cycle never ends. Kanjalo. Amen. Ngiyabonga futhi.
bazalwane. Sabonga kakhulu siswethu Sanele ukhulume kahle kakhulu bazalwane. Uthe makhuluma ngokuziqhaqa emaketangini ukuthi sishiye mhlawumbe ipast yethu. Wavuka amazwi wafika ibhudri bazalwane. Nasho Paul ukuthi kunye engikwenzayo mina. Kodwa ukuthi ngikhohlwe ingemuva lami kodwa ngiziluleka ngophambili bazalwane. So balekile bazalwane ukuthi singanaki kakhulu okwenzeke izolo. Ukuze sokwazi ukuthi siqhubekele phambili ngemibuzo. Amen. Bathi ke ngoba ngimelanga mhlawumbe angikho hlelweni just ngizobiza bazalwane. Ngiyaqhubeka. Siya ku next item bazalwane. Sizocela nje labazalwane bonke ama matriculants nama students nabazalwane abangasebenzi sobahlanganisa nje bonke bazalwane beze ngaphambili nabanye nje abagulayo abadinga umkhuleko bazalwane sizoba nje ne prayer session.
Nabadinga Nkosi impilo emsebenzi esandla egameni kaJesu waseNazaretha baba ubenzele umusa baba ubenzele umusa ngegama likaJesu baba uNkulunkulu ongahluleki ithemba labapha khona bathintekile enyameni baba nabanye bathintekile emoyeni baba bahlanganise igama bahlanganise negama negazi likaJesu igama likaJesu egama lamandla evela kwena Nkulunkulu uhlanganisa labazabantu uzabantu ngey'nhliziyo siyabasendlele ngayo ngesendlele asitelile labantwana ngosi bebelethemba lokuthi ukhona labesizakala khona ngegama likaJesu hambela manje ey'nhliziyweni zabo nkulule bonke athi babaphuma namhlanje uyobaphendula namhlanje ukuthi isikhathi ngoba wena uyasizwa manje olezane bakosi labantwana bahlalele wena baza banethemba noma beza ukuthi bethembele kuwe ngegama hayi baphoka mbona bathina hayi baphoka ithemba labo kuNkulunkulu kuwe ngegama likaJesu ayoshonaphi emabelezi kuwe ngegama likaJesu ayoshonaphi emabelezi kuwe ngegama likaJesu waseNazaretha ababenzela umusa baba ngegama likaJesu waseNazaretha babelihle igama nelithenjwayo baba sengikhulekile umusa
bazalwane. uNkulunkulu anisize anenze kahle nisizakale kuko konke niqhubekayo. uNkulunkulu anisize. Amen. Siya ku item number 3 bazalwane. Celebrate ama graduates wethu cishe la ebandleni bazalwane batholile ithuba lokuthi bafunde bese bayayiqeda noma bayephuthula izifundo zabo bazalwane. So angazi baba wethu mabuza ngaza sebalungile labo bazalwane labo so ba celebrate today so that siyokhona ukuthi inkonzo yethu ihambe kahle bazalwane. Isikhathi sesambe kakhulu 3:30 bazalwane. So sifuna ukuthi size sikovalephe kakhulu at least sithi isikhathi mhlawumbe bazithi 4:30. So cela nje abafowethu bavume bazalwane.
Siyaqhubeka ku-item number 3 manje. Sizocela usisi wethu Siyabonga Nkosi nobhuti wethu boNkosi wakamtshali bazosenzela item number 3 celebrate ama-graduates. Amen. Come on.